Cha sithando sami. Ungakhali kanjena. Ungakhali kanje mntanami. Usukhathele. Zilungise manje. Mina ngizohamba ngiyokulandela itiye. Ungasakhali manje. Ungasakhali. Jera mfaka ikhwama ekamereni. Nalokho futhi. Vishorup, bheka emhobheni nakuwo wonke amakamelo. Uma kukhona okusela ukulethelana. Kulungile. Durga, sesizilethe zonke izikhwama lana. Unikeze lokho. Jera mthatha lokho. Durga, Lakshmi Saraswati, konke lokho kwenzekile emcimbini namhlanje. Akumphathanga kahle neza nezulila. Ngicela niye nomncenga ukuthi akazilungise bese ayahamba egumbini lakhe noAbiram. Kaka, uma ngabulile enza iphutha, kodwa uzokhuluma kahle naye. Kodwa thina sojeziswa. Yebo gogo, inkinga ileyo. Kodwa gogo okugcina umthumele ekamereni la AJ uyazi ukuthi kwenzakalani. Emva kalokho akwenze namhlanje, angiboni ukuthi uAJ uzokwazi ukumamukela. Durga, ulile unkosikazi kaAbiram. Lokho kubenza ukuthi babe abashadikazi. Ukungaboni ke ngasolinye phakathi. Nibonile ngithi ukuthi ke manje esikhathini esizayo bazonakekelana kangakanani. Ukuzeke lento iqhubeke yenzeke nathi kumele ukuthi sibe ingxenye yalento. Ingakho ke ngininxusa ukuthi kumele ukuthi nimeseke. Kuzomela ukuthi nimthathe nimsegumbini laAbiram. Ngiyohlezi ngikhuluma ngayo makoti wami. Kungani ningibuka kanje? Nina nonke niyisibusiso lapha kulomndeni. Naye uyisibusiso salomndeni. Ngakho ke uzomela ukuthi nimazisise kahle ukuze nizokwazi ukumchaza kangcono. Uzokwazi ukuthi ahlise umoya phambi kwenu. Ngakho ke ingakho nginicela ukuthi nibambisane ngoba manje uma ngabe niqhelelene angeke kwaxazulula lutho. Uma ngabe futhi nihleli nonke niyaxabana. Ohlezi kunengxabano. Akube njalo ke ekugcineni nazo ingxabano ziyayilungisa izinto. Uma ngabe futhi khona okunye okungaphezulu kwamandla niyokulungisa futhi. Hambani uyokwenza lokho engicela kona. Cha gogo. Ngiyaxolisa gogo. Kodwa gogo ngeke sikwazi ukwenza lokho. Gogo namhlanje ulila ucishe wacekela isithunzi salomndeni phansi. uAJ ufike ngesikhathi wayeselungisa yonke into. Ngaphandle kwalokho Durga, Lakshmi Saraswati. Anginicela ukuthi niyokhuluma noLila. Kodwa ngiyanitshela ukuthi hambani niyokhuluma naye njengamanje. Kumele lokhu ukuthi ngikulindele kunina njengomamezala ngithi uLila usegumbini lami. Ngakho ke hambani niyokhuluma naye. Kuzomela ukuthi senze njani? Asikwazi ukwenza lutho gogo masenqume yonke into. Chaza ukuthini? Uchaza ukuthi kumele simgqugquzele uLila ukuthi akaye egumbini la AJ? yebo. Ngeke sishaye indiva isifiso sikagogo. Manje senzeni? Siphikisane nesifiso sethu. Cha. Noma ngekhona lokho esikufisayo manje, kodwa ekugcineni kuzokwenzeka lokho esikufisayo. Ini. Angikuzwa kahle mina Durga yazi. Sengiyakuzwa ke manje. Uchaza ukuthi kukhona nathi sizokuzuza kulokulwa kwabo. Saru, thini ngempela manje wena? Lakshmi ukhuluma iqiniso ngempela. Lokho kuzokwenzeka kuphela uma uLila egumbini lika AJ bese beyala. Buka. uAJ uzomthukuthelela uLila. Uzocikeka. Uzoyizonda le ntombazane kakhulu ngelinye ilanga. Futhi le ntombazane engawufanele inhlobo lomuzi uyohamba kodwa ngelinye ilanga. Yebo, kuzoba mnandi kakhulu mengase yenzayo ngempela. Durga,
Doka ngimfonela uShoda ngimtshela ukuthi lisekhona ithuba lokuthi angashada no-AJ. Kulungile mtshele. Awuqondakali nje Lakshmi, ima kancane. Asambeni siye egumbini. Izinto kumele zenzeke kuqala. Asambeni ke. Asabe. Lakshmi, awungitshela. Wafika kanjani kulomuzi? Uqonda ukuthini emva kokushada? Angiqondile lokho. Ngisho ukuthi weza ngobani? Doka mbuzo muni lowo. Mina ngashada kulomuzi selokhu uPramoda angithanda nje. Kunjalo ke. Wena Saraswati? Wafika kanjani la? Mina? Yebo ngiyamthanda umuntu wami. Woza. Nali igumbi lakho. Hayi mina ngifuna ngempela uhlela lana. Ngizovela ngikhulume nogogo nje kwaphela. Hayi ngizonibona. Kungani? Ayigombi lakho leli. Ungaleseba kanjani ngempela? Sekumele uhlale lapha manje. Saro, Yebo. thatha. Kodwa Hayi wenzani? Lila. Okuhle kodwa. Durga ngicela ungilalele. Kuzomela ukuthi sifake izinto ezizovala amadlebe namhlanje. Lokho kuchaza ukuthi kukho nje sizokuza uAJ mangabe ediniwe esecasukela ulila ke. Uma ehluleka kuyibamba ebulala yonke into, kungani thina kungamele silale? Ya, uqinisile. Kwanele. Yekani ukuxoxa manje. Sinomsebenzi omningi. Wozani. Hawu Lela, ngifisa inhlanhla. Ayikho nje into efana nale ezokwenza uAJ uzokuxosha nje kuphela. cha. Ubulima buni lobo? Uye wathini? Awushongo yini ukuthi noma ngiyenzakalana nomshado kalila noAJ uzoshabalala ukuthi ngizothola ubulungisa nezintatheli zizokwazi ngayo yonke lento kodwa manje kwenzakalana. Kodwa manje buka mina sengivalelwe endlini encane nje. Lapho yena ulila ngambe saqhubeka nomcimo ungathi nje akwenza ngalotho ngenxa yakho Okokuqala nje ukhuluma nami ngaleli phimbo leli. Futhi ungitshela kungani usola mina. Sengikwenzela okuningi kabi wena. Into engabe ngikutshela yona ukuthi ngithola indlela yokungena ereception. Ngikutholele noKhiya wasegumbini likalila. Nali yancwadi ebhalwe wena ngiyitholile. Emva kokho konke lokho yini wena oyenzile? Ngikufanele ikhathe ningaboza uphendula nokuphendula ucingo. Empeleni engabe mina ngisola wena. Kodwa wena ubhizi usolana nami la angikholwa ke. Kulungile. Asikhohlwe okwenzekile. Ngitshele sengimele ngenze njani ke manje? Ngingenza noma yini. Ngifuna ukuthola ubulungiswa ngenze ngithule ngingakuthola ubulungiswa ngiyakutshela. Kuhle kakhulu lokho. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLwesihlanu on yours truly Zizonke Sisonke DStv channel 169.